Kona kunzima lokho ngoba okwengane ngikusabuya Nkosi yami ngiqamba amanga. Kodwa mhlampe mawukuthi ubusangithanda mhlampe ikhona indlela ebisingenza ngayo lento ukuthi silungise. Uyangicabangela kodwa amahle. Hayi ngicabangela. Mina angiboni ukuthi ikhona into ezolunga lana. Ngoba yona yami ingane ngiyayifuna. Ziningi into esezingilahlekela. Ngenxa yayo lengane lena. Ubuwazi ukuthi angisahlala ekhaya. Ngihlala eMjondolo. Ngenxa yalengane. Mina bese ngiyitshele ngaphakathi ukuthi nami yes sengizoba ubaba. Wena out of the blue cause sasikhulume kahle lento nawe ukuthi ngicela uyigcine ingane ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi ngiyinakekele ingane ngiyisupport. Wena wakhetha ukuyicabangela wena wedwa wathatha ingane oyidlisa namakade ezibhedlela. Manje usuyabuza kimi ukuthi ngixolele. Ikona kuphi engizoxolela kona? Ukuthi ingane yami ayisekho? Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So nakanjani nje basivakashela namhlanje? It means ikhona lo muntu osenhlizweni yakhe afisayo ukuthi baphinde bazama ukuxoxisana ngeindaba zabo nangempilo yabo yothando. So asazi noma sizokhona ukwamukeleka noma cha, asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sabona njani? Yebo sabona njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngicela igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Ngithanda ukubingelela kuwena, ngithanda ukubingelela nobabukeli. Igama lami nguAmahle wakamchunu. Ngokusuka ekhaya eMaritzburg, kodwa ngila eThekwini ngokuzofunda. Oh, okay. Mhlambe ke usicacisele nje kabanzi i-relationship yakho la iqala khona bekumuphi unyaka nihlanganele kuphi? Relationship yami nomuntu esengithandane naye besisandane for 2 years. Okay. Sihlangane esikoleni, sifunda ndawonye. Sisithandane nje isikhathi eside, saqala ukwazana esikoleni. Okay. Mhlambe bekuphethe kanjani nawe futhi bumphethe kanjani kubudlelwane bebusaqala? Beku right kakhulu. Beku right cause kahle benentombi. Okay. Ngithe mangifika wayeka sathandana nje kwa right bese ngachithelani futhi. Yonke into ihamba kahle. Sure. Kwase kujikapi? Kwenzekeni? Ubani oqale nje izinto engekho right mhlambe wabanjwa noma wabonakala noma wachaza yena ukuthi wenzeni nasinagejana umunye wathatha indlela yakhe nomunye wathatha yakhe kwenzekeni? Ukukhuluma iqiniso nje angeke ngimsukele mina wabheda ngokuthi ngakhulelwa yabo. Manje sothi ngikhulelwe ke ngathola after 3 months ngamtshela washo ukuthi ngangekho ready vele. Okay. Ngamtshela wayijabulile ke yena cause bekuzobe kuyingane yethu yokuqala vele. Okay. Ukuthi naso babili. Ngamtshela ngathi angikho ready. So wangicela ukuthi ngigcine ingane ngathi ngeke ngize ngikwazi yabo. Ekuthenini kwami ngeke ngize ngikwazi kwa umuntu oncingayo kwa ukuthi nami ngiyamlalela kodwa futhi angizwe lento ayishoyo. Okay. And then ngaphinda ngacabanga ukuthi ekhaya yes. Baba strict ngenye indlela. Okay. Strict ngenye indlela. Ekhaya kwathi ukuthi eThekwini ngiyofunda. Number 2 usindisiwe nje kakhulu baba umfundisi okuwesi yabo. Manje akholelwe ekuthenini ngilale ngingashadile. Okay. Nale ngane futhi bingeke yamukeleke. And then ngakhipha isisuke yona into ekuyona into yasixabanisa leyo sinayo. Wawazi wena ukuthi ufuna ungayigcini ingane? Wayazi kodwa ngendlela ngisho wena. Wawazi ukuthi wena ufuna ungayigcini ingane. Isinqumo wasenza wedwa leso waba right ngaso. Yebo. Pho wamtshelelani why wafuna ukumhetha umtshele kwakona ukuthi nje ukhulele ubuwazi ukuthi angeke ufune ukuyigcina ingane. Why umsasazela ngengane kuyaba mesejabula seyahetheka and uyakucela ukuthi uyigcine wena awufuni umaziseleni ke? Ukuthi ngangitshela ukuthi naye uzothi akayifuni ngoba sisesikoleni sobabili vele. Angithi sovumelana kanti ke sophambana khona lapho. Eish. Mhlambe ke emva kokuba kade usuhlukene nomntwana wamhlukanisa nawe wageza
wenza izinto zesiZulu since uthe ekhaya nisindisiwe noma washiya nje kanjalo awwenzanga lutho nje yesiZulu? Yo, and naye wamtshela ukuthi awenzanga lutho? Ngamtshela ukuthi yena akangazi noma yena wageza noma wenza njani esayidini lakhe. Because emva kwalokho etholile ukuthi ngisikhiphile isisa afunanga lutho emhlanganisa nami. Abangisakhulumisa. Cha. Yo, yenzeke nini lento? Yenzeke 2 months back. 2 months back. Awucabanga ukuthi umndeni wasekhaya uzobona le video le? And ama-consequences. Yeah, bazobona kodwa-ke ekugcineni vele kuzodlula yabo. Okay. Isikuphi isizathu esibambekayo nje esenza ukuthi ufune ukubuyelana naye? Ngobani manje uthola ukuthi mhlambe yena akakahili nento eyenzekile phakathi kwenu nobawu-2? Into eyenza ukuthi ngifuna ukubuyelana naye ngoba ngisamthanda futhi uyena umuntu nje engithandane naye kuqala kwami kufika la eThekwini. Okay. So uyathanda ukuba naye futhi? Yeah. But if usenomuntu wakho omusha? Nomuntu wakho omusha shuthi ngeke kulungeke. Okay. Injani personality yabhuti? Umuntu onjani? Umuntu ophansi. Akathandi ukukhuluma kakhulu. If ediniwe akahlafuni umuntu? Cha, kunalokho vele angidubeke engafuni ukukhuluma nje qho. Sure. Okay. Sixhumanile nobhuti ukhona because simcelile sicela eze akanqabanga but akazi ukuthi wena ubhalile uhlelo, akazi ukuthi uzofica wena. Akazi lutho nje kodwa yena ukhona. So ngicela ukuvele ngimlande khona nizokwazi ukuthi nikhulumisane nobabili. Ngiyacela sisondezelene. Kulonyaka zijike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukwadla? Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele iBlack Life Traditional Pharmacy u-062 2197748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So-ke umfowethu uvumile ukuthi abe nathi and angazi mina noma sokhona ukuwina noma uzosamkela noma cha kodwa-ke asike sibuke ngoba sazi ukuthi izothini into. Sabona njani? Sanibona njani? Siyaphila na? Siyaphila nathi. Ngicela kwazi isibongo negama lendawo la usuka khona. Igama nguManqoba Isibongo Ngwakasithole, ngisuke eBhulu. La eThekwini bengihlala eRace Course ngeza ngokuzofunda lapha eThekwini. Oh, okay. Uyaqula? Cha. Voice yakho iphoqa ukuthi ucule. Uyamazi usisi Mhlinayi? Yena usisi ngiyamazi. Umazela kuphi? Sahlangana naye lapha eVarsity ngifika. Okay. Kwakhona okwenzakalayo phakathi kwami nosisi okungaphelanga kahle. Okungaphelanga kahle. Kwenzakalani? Okay, ngizoqala nje ekuqaleni indaba. Ngifika eVarsity nami ngafika nje ngabona intombi. Okay. Ngase ngisondela ke kuyo usisi ngimapproacha kwa right sathandana cause mangibala kahle ngicathi iphelile iminyaka emibili. Okay. Sijola nje kahle no amahle kungekho kutheni. Yena phambilini ube umuntu right. Angasho manje ukuthi umuntu right but nje ube umuntu right because impatho nayo bengiyibona nenhliziyo yakhe kahle emnene ikona kahle kahle kwani heha ngagcina nami ngizinikela kini. Okay. So kwa right kusanda qala. Ya saqala kwaku right yena bandla umuntu kahle. Mhlambe ke wakutshengisa umndeni wakhe noma vele yonke into beyiphelele nje esikolweni kungagodukwa engazi lutho ngomndeni wakho na ungazi lutho ngowakhe. Ngokwemndeni bengingakafiki leso sigaba leso. Okay. Ngoba bengathi besake process ukuthi ngimfunde yonke into ukuthi umuntu kanjani ukuze nje sazane even before kuze kufike lapho lento yemndeni. So ekhaya bebengakamazi ukumbona but
ukukhuluma ngaye bese bemazi ngingazi-ke ukuthi kubo bese ngaziwani Oh, okay. ngoba umndeni aphuma kuwona yena wayichazile ukuthi bayisimo esikanjani kubo so kumele mase ngisondele khona ngikuphethe ngingezi nje ngizokhuluma. Okay, no, kuyazwakala. Mhlambe-ke indlela njengoba uthi akuphelanga kahle. Uma ubhekile ngokwakho, ikhona yini indlela ukuthi zilungiswe lezi zinto ezingaphelanga kahle? Nibe right futhi noba u2. Bana-ke mama, indlela ukuthi kulungiswe izinto ezikanjena angazi ukuchaza yibo mhlampe Lezi kubuye othi ayiphelanga kahle. Kunina noba u2. angiphela manje esona sizathu angazi noma bese nitshelile ukuthi wasuke wakhipha ingane yami. Shuthi makulungiswa ukuthi mhlampe ingane la ikhiphile usisi izokwazi ukubuya ize kumina. Eish, akukho lula ukuthi umntwana okhishiwe aphinde abuye futhi. Because akasenayo impilo, ucindezeliwe, wancishwa impilo. Yo, kwaze kwanzima. So enhlizweni yakho inhliziyo iyabila ngesenzo sakhe. And akuyona into ongasuphole ngayo maduze nje. Yabo nje ukukhuluma iqiniso angisiyena umuntu onenhliziyo elikhuni. Kodwa manje makuzala ngasenganeni ngiyabathanda kakhulu abantwana mina. Oh, okay. Manje uma kukhona into eza ngaphathi kahle umntwana obvious nami ayizongiphatha kahle lento leyo. Ikona ngibuza ukuthi uma kulungiswa kulunga kanjani kubuye ingane yami lekhishiwe noma kwenzakalani ikona nje ngifuna ukwazi lokho. No, lokho okomntwana ku-obvious ukuthi angeke asakwazi ukubuya ngoba wacindezelwa wancishwa impilo. So manje uhambe ngolunye udaba njengoba uzwile ukuthi igama le show lithi i-Love Back. So ngicela umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini le afisa ukuthi ayisho kuwena njengoba ekucelile ucela usondele khona nizokwazi ukukhulumisana kahle. Ngiyacela isicelo. Hayi ngoba naku uyacela ngizomvumela hayi ukuthi ngivumela yena ngivumela wena. Ngiyabonga. Kuba naku ngihlonipha yona iBlack Live TV nababukeli bayo. Ngiyabonga. Kungenjalo futhi bengengikwazi ukuzalana ube bengazi ukuthi udouble kanjani. Kodwa ngaqhubeka kuma mthini. Uthatha leli thuba ngibonga ukuthi kwazile ukuthi ufike. Ngifuna ukuthi ngiyaxolisa ngezinto engizenzile ngempilini. Ngiyazi ukuthi ingane ngikusabuya kodwa-ke bengifisa ukuthi silungise izinto ngoba ngisakuthanda. Ilokho nje ngingakusho ngazi ukuthi wena mhlampe usangithanda yini. Sengakhuluma. Mana ke mama. Izinto ezilungisayo la iziphi? Oqala ngifika kuwena mina wawazi nawe nganginomuntu. Ngamiyeka ngoba naku ngithanda wena. Okwesibili kuthe emva kuba udaba ngiliveze ekhaya lokuthi sengizoba nomntwana abazali bakhe ubaba kahle nje yena wakhetha ukuthini akangisuse lapha angidirejise esikoleni ngihambe ngiyofuna umsebenzi khona ngizokwazi ukuphantela ingane lena ngadirejiste esikoleni ngiyasebenza manje ezitolo ngo-till packer ngizamela ingane leyo wayikhipha inhliziyo yami uyiphulile ikusasa lami futhi angisaziboni ngine kusasa mina ngilaphana ngipheka ekubeni ngifundile ngaphela ngafunda ngaphasa kahle ku-matric wena kwiqiqizo weshintsha yonke lonto leyo ikuphi ke mina kumele ngixolele kuphi kumele ngikulungise waphela uyabona kwayami impilo imile manje Kona kunzima lokho ngoba okwengane ngikusabuya nkosiyami ngikuqamba mama kodwa mhlambe mawukuthi ubusangithanda mhlambe ikhona indlela ebisingenza ngayo lento ukuthi silungise. Uyangicabangela uDamahle? Hayi ngicabangela. Mina angiboni ukuthi khona into ezolunga lana. Ngoba yona yami ingane ngiyayifuna. Ziningi into esezingilahlekela. Ngenxa yayo lengane lena. Ubuwazi ukuthi angisahlala ekhaya. Ngihlala eMjondolo. Ngenxa yalengane. Mina bese ngiyitshele ngaphakathi ukuthi nami yes sengizoba ubaba. Wena out of the blue cause sasikhulume kahle lento nawe ukuthi ngicela uyigcine ingane ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi ngiyinakekele ingane ngiyisupport. Wena wakhetha ukuyicabangela wena wedwa wathatha ingane oyidlisa namakade ezibhedlela. Manje usuyabuza kimi ukuthi ngixolele. Ikona kuphi engizoxolela kona? Ukuthi ingane yami ayisekho? Kaze kanzima. Ngiyamuzwa ukuthi inhlizweni yakho ufike kanjani? And izinto ayibalayo yes ezinye zazo sikwazi ukubuyisela emuva. And ulimele kakhulu. Angazi.
udecide ukuthi kwenzeke kanjani? Ucabangani? Ngiyamuzwa kona mesho kanjalo kodwa ebengicela ukwazi ukuthi yena akasazizwa ngale ndlela kade esizwa ngayo phambilini. Usangithanda noma cha? Amahle. Ukukuthanda ngiyakuthanda impela. Futhi ngeke ngiyeke ukuthanda. Phela ukuxolela mama angifuni nje ukuze ngikhohlise ngiqamba amanga. Angikaziboni ngixolele emva kwalesenzo senzile. Bengikwethemba. Ngikubona futhi umuntu okahle ophansi. Kanti angazi ukuthi ucabanga into kanje. Yo. Simisa kanjani nje? Awucabanga umnikeza nje isikhathi ahambe uphefumula, mhlambe aye kwi-counselling before nje ukhulume ngendaba yokuthanda. Yes, okomntwana vele kubuhlungu kakhulu ngoba asisakwazi ukurewind impilo, asinayo remote yokurewind impilo. Ngeke kusenzeke sidalo. But njengoba echaza nje ukuthi uzibona engenalo kusasa esikolweni bangasaqhubeka kwafanele uphante phendela umntwana ozayo. So izothini into? Ngiya-understand ukuthi uyafuna ukubuyelana naye vele, ngiya-understand ukuthi usamthanda, ngiya-understand futhi ukuthi usafuna ukwazi uma neshow ukuthi usakuthanda yini yena. But nazi izinto esibhekene nazo ezinye ezisemqoka kakhulu okudlula zona zonke ezinye izinto. So izothini into? Uzomnikeza isikhathi? Awumjahanga. Uzizwa kanjani mayethi uyakuthanda and angeke aze ayekele ukukuthanda? Lokho ngenza ngizizwe kungingcono ngoba ukuba bethi akasangithandi ngabe shuthi yonke lento ebesiyenza 2 years back njengoba sithanda isikhathi eside kangaka shuthi bekumdlalo ngoba le time sithandana ila sekho khona ama memories nayo yonke leyo nto yabo. Ekuzongiphatha kabi ukuthi akasangithandi nje kanjalo ngenxa ye-mistake eyodwa eyenzekile. Okay, ngiyakuzwa. Nakhona ubongazamile ukuthi uhethe yena ne washawa ukuba strict kwabazali. But asisakwazi ukubuyisela emuva. But ngiyabonga kakhulu ukuthi ufike, ngiyabonga ukuthi usihloniphe noma ngabe kuthiwa bongathanda ukuhlangana nosisi, but ngiyabonga ukuthi ukwazile usinike isikhathi sakho wahlala phansi ngomlaleli ukuthi uthini. But ngiyathemba ukuthi uyamuzwa ukuthi at least uwilling ukuthi akunikeze isikhathi anje angalokho ekuqina ngoba nawe awukho right. Mina esayidini lami ngicela ukuthi uvume sikubhukhele uye kwi-counselling, then mawubuya khona-ke sengingaba kuwena-ke ukusho ukuthi okay vele sengibuya kwi-therapist fine ku-right, kodwa ngimile emazweni ukuthi ngithi angiyifuni i-relationship. Ngicela ukubuza la mama. Ma ngiya lapho kwi-counselling leyo uzabe khona usisi? Kungaba kuwena ukuthi ufuna ukuthi uye naye noma ufuna ukuya wedwa yini. Lokho kusenhlizweni yakho. Sicela ukuthi senze kanjalo because wena phela umuntu olimele kakhulu la. So ngicela uye ngendlela wena ofisa ngakhona. Sina sinankinga singanibhukhela noba u2, singakubhukhela wedwa naye futhi nibhukhele yedwa. Mekuthi ngifuna ukuhamba ngokuhlukana. Ayikho inkinga, ngifuna ukuzwa lokho uzosho wena ozoba right wena ngakho. Because uwena obiziwe la. Mina kodwa kuko konke bengikufisa. Sengathi umuntu ade engahamba lapho kwi-counselling uyena. Ngoba kuzimbi manje ang-understand ukuthi isinqumo esikanje usithatha kanjani. Ekubeni umuntu wesifazane nawe. Okay. So mina ngokwami ngisho ukuthi cha angidinge yena umuntu odinga i-counselling uye Amahle lona. No, kucacile mawuthi awuyidingi, kulungile. Angeke size sikuphoqa. Ngicela ukwazi ke esayidini lakho. Uyadinga noma udingi? Anginayo inkinga ne-counselling. Okay, usingabhukhela. Okay. Mhlambe ke mase buya khona. Usangafisa kuba nengxoxo ukukhulumisana naye. Noma awuyiboni ukuthi vele into engayikhuluma. Abo nje ukhuluma iqiniso wemama okwamanje. Angazi ukuthi ngizizwa kanjani. Ngifunani okwamanje nje ngisadinga isikhathi. Ngithi ukucabanga kahle ngoba ukukhuluma nje iqiniso ayingiphathanga kahle lento. Namanje futhi ayingiphethe kahle
Ngisadinga nje isikhathi sokuthi ngike ngibe ngedwa. Ngicabanga ngoba ngiyabona into ebimthusa kakhulu le ukuthi ngase ngimjolele nani nani. Ayenzekanga. Okwamanje angikabi kulo mqondo loyo. Okay. Ngoba ngisakhubazekile emqondweni. Ngisadinga nje isikhathi sokuthi ngiphole kahle kuyima ngicabanga kahle indaba yomjolo. Okay. Mhlambe ke ugeza uke wageza uwedwa noma bungakenzi lutho bungathinti lutho nje. Hayi leyo kugeza mina bengike ngageza. Wedwa. Ngoba akuswela engitshela nje. Yebo ngageza ngedwa ngoba yena bese ngingasaxhumani naye. Ngamblock. Okay. Okay ngiyezwa. Ngihambile nje ngayozilungisa. Kuphela into engidingayo manje isikhathi sokuthi ngipholise kahle inhliziyo. Ngibone ngenza njani. Qhubekeni kwempilo. Kodwa ukumthembisa cha angikamthembisi lutho. Okay. Uyabona uthina ngisho? Okay, akadingi ukuqinwa, akadingi lutho kwamanje. Usadinga isikhathi sakhe nje esiqondene naye. So ngiyacela kungakukhubi lokho and uchazile ukuthi le yokuthi ajole nani manje akekho ready for lonto le. So ungakutshela ukuthi njoba ethi ngiyazi akhulume lutho nawe mhlawumbe khona omunye umuntu asembonile omusha akekho lapho yena uworried kakhulu ngomntwana wakhe. So yena uthi usegezile esadini lakho mhlawumbe kungamkhona umuntu ozokusiza ngalokho noma mhlambe ngenze ukuthi akhuliswanga ngezinto ekanjalo zesizulu esijulile ekhaya since u10 sindisiwe. Akhuluma iqiniso vele ekhaya bakholelwa kuleyo nto. Kodwa ngingamthola umuntu ongangisiza ngoba Okay. lento iphathelene nempilo yami. Okay. Ngase ngibangela amabhadi ukuthi angigezi nayo yonke le nto. Okay. Imali yokugeza usazophinda uyicele kuyena futhi noma uzozibonela wena? Ngizosiphonela. Uzozibonela. Okay. Futhi ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Mbuka lapha ekhaya ngiyathemba usinani izibonelile. Hayi ucu inkosi yami alihlangani and kubuye ngazuthi alizohlangana ke kusuka manje nje kuyaphambili mhlambe kuyojika esikhathini esizayo kodwa kwamanje hayi futhi uyakubeka nje phezulu kwetafula uyakucacisa ukuthi ukumthanda uyamthanda but yena usalimele ngezinto eziningi kabi mebala ngesikolo abale ngomntwana wakhe abale nge-relationship ekade kuyona ayishiya ngoba nakho ethi usezothanda amahla. So as much as ku-right ukuthi ube strict kwingane yakho ezalayo but sometimes kuke kubulala izinto eziningi umntwana mayekhula. Yabo nje angisho ukuthi bazali ningasiqinisa isandla lapha ekhaya vele kufanele nikhulise kahle abantwana benu ngendlela futhi engeke nize niyisole ngayo abantwana mase bekhulile nabo futhi abantwana bangeke bazi bayisole ngayo leyo ndlela enibakhulise ngayo mase bebadala sebekwazi ukucabanga kahle umqondo usubumbeke ngalendlela ukuthi uphelele but ezinye izinto zikhiqiza abantu abaqamba amanga. Bakhona abanye abantu abakhulu ngokuthi indlela beqine ngayo esandla ekhaya ngikwazi ngisho ukuqamba amanga mina singekho isidingo khiqiza abantu bamanga khiqiza izinto usisi kumanje akanayo umntwana amphethe ngezandla kodwa ukhona la ehleli khona la singakwazi ukumbona khona ngesimanga sokuthi wayesaba ekhaya mekuqhamuka boom ilungelo isho lomndeni kanti ukhuliswe yena ngokuthi hayi ucansi ungakashadi. So angisho ukuthi ukube abazali bebezoqinisa isandla but anobheka ezinye izinto ziyabulala abantu mase bekhulile sebebadala kuba buhlungu and kuba kumbi and ngiyacabanga ukuthi abazali mangase kwenzeka bayiboke le video le bazothi hawu sinomzukulu esingamazi esingakazi sasamgona kodwa bazosizwa nabo isizathu angazi bafethu. Ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare mina ngiyathanda kakhulu bye. It's the Black Life TV.